Kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina kuveze ngututhu ngakhumalo bathi ilasibona amagumede mhlawumbe mawuthi usemusha la ekhaya uzophinde ngicela uqiniseke ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu oyengumsakazi ukhoze FM uNgizwe mfoka Mchunu usevele waphumela obala lapha ngodaba oluthinta uNjoko umfoka mbambo lapha usikhumbuleke ukuthi ke uNjoko lezi insuku uphansi phezulu nengane encane iyazakhela udumo lapha ku TikTok ngevideo eyayishaya lapha icula ingoma yakhe uNjoko ethi baba kame lona ke lengane impela uNjoko kuboya ngathi impela usesondeze eduze kakhulu impela ezama ukuyifaka lapha nalaphana nase studio futhi sibonile enye ama video trender ukuthi uNjoko impela ngathi usezameni ukuyifaka estudio sazi ke ukuthi thina indaba yabo uNjoko kanjalo futhi nale ngane leni igama layo bathi untokazi enhle igama layo lapha akasazi ke noma mhlambe useyingxenye ikanjoko lapha mhlambe noma usezosebenza nawo kanye mhlambe inhloso yakhe ukuyisa phambili kodwa ke umsakazo ukhoze FM uNgizwe mfoka Mchunu usevele wadalapha esho nokusho ukuthi nje bawona ikusasa lengane ubona bengamagagu wayi bengabazali amagagu kuningi kakhulu impela akukhulumile kodwa lokuthi ngande kakhulu ake ngivele udedele lo mpahla uzibonele wena ukuthi utheni uNgizwe Mchunu ngakhohle ke ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare mase nangilandela ku Facebook @rednkezo ibe nosuku lumnandi night clip wazo nje uyahlala akanye ingane iphazamisa esikoleni ingane iphazamisa crash bimbani ngokwanele bese ningaphazamisile ingane nami ngiphefomisa zonke indawo la ingane uNkulunkulu wami ngiyacela uma nje umuntu ophethe case against you